Yeah, bafowethu, it is Durban Network. Sikugcwalisa ispring picnic la sikhona eThekwini kwelika Banana. Right now I'm speaking to Emo. It's amazing performance by the way. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Ngiyazibona ngiyaswetha ngiyajuluka ngijulukile. Le voice ayiphumula kahle yabo. Phuma stage yamtho. Yeah. Let's talk about the performance, my man. So powerful, so content. Yeah. Obviously. Isikhathi ukuthi besingekho. Yeah, besingasho besikhathi esincane yabo. Besincane so bezama usqueeze in zonke ingoma ngesikhathi yabo. Isikhathi ezinye. Yeah. So but it was a great performance I think. Ngoba ngingazi abantu ke bayibone kanjani. So yeah, ngiyajabulela ukuthi nami ngize yabo ngifike la eThekwini because I've been looking for a gig at Tekwini, but with no luck. But I think this is the first gig. Yase Tekwini. So ngiyajabula ukuthi ngicine ngifikile. Nama supporters ngiyabona khona so for sure. Yeah. I was about to ask leyo nto leyo ukuthi ufikile kubantu baseThekwini. Sure. I-reception it's so warm, bayakuthanda abantu bayakwamukela. Phela ngumZulu ngithi ngumZulu now. For sure. So manje yabona gcwele. Yeah, ngisekhaya kahle. For sure. Yeah, ngisekhaya. Asikhulume ngengoma mfowethu. Ama-hit, uthi ufaka enye hit, ufaka enye hit. Ingoma eziningi kangaka ezama-hit my man. No, kusebenza ngokuyikhanda mfowethu, kusebenza ngokuyikhanda. Every time ihlala sise studio, yabo. So ekugcineni kumele ubonakala umsebenzi. So wona umsebenzi lo. Yabo ama results omsebenzi kahle kahle. For sure. Yeah. So I mean yini abantu abangayilindela uEmo elandelayo mhlawumbe. We're gonna drop a single. Ngisho uthi nobani. So angifuni ukuspoil i-surprise but yeah. For sure. So Iona will drop up before the end of this year. And then next year khona sebenza phe kwakho. Engikhona ukuthi ngikudisclose right now but yeah. For abafuna ukukulandela la kuma social media bakuthola kanjani? Ku TikTok it's Emo, capital letter. It's Emo _ and then on IG same thing, Emo _ then ku Facebook it's @kid _ Emo. Nama page amane ama fake lawa Facebook ama fake uyangithola. So abantu abenza into right bangaze baqoleke bese be blame mina icala libe kumina yabo. So ufuna imali akawari. Sengishoda nge-time man. Man, I really appreciate your time. Thanks. Thank you. Bonga mina mfowethu. Nganza kwethu besikhona si-Durban Network no Emo. We call this a Spring Festival. Besikhona. Danko.